Udaba esizolithinta sothi nje 1 2 awusithathe usibeke ngegameko ngoba uthi kade lento yaqala ngamuphi unyaka noma ngingasakhumbuli kahle ukuthi yaqala nguphi unyaka kodwa sekunesikhathi impela ngoba isigameko sokuqala engisabisa ngesibhamu lesi somsebenzi ila ngathi ngigeza ngisebhavini ngicwela insipho wangena wasikhokha uthe suka wasethi fonela le ntombi yakho uyitshena ukuthi uyayala manje ngabe sengithi mina anginalo i-airtime ocingweni wathi ngizokufakela wayifaka ngempela futhi esiphethe isibhamu wangifakela ngefoni yakhe ocingweni lami ngase ngiyayifonela ngathi mangiyifonela ngasho ngathi naku kuthiwa angikwala wasebuza lo ngimfonelayo ukuthi yini ukhonjwe ngesibhamu yini ngathi mina yebo wasethi ke vala kucingo ngalivala isigameko sesibili ila engathi ngifika ekhaya ngafika enodaba ayelithole ngomuntu thizeni wesilisa oliqondene nami olihlangene nomunye futhi umuntu wesifazane engithandana naye lolo daba ke lwafika ngesinxele kuyena ngoba ngangithi ngizomazisa ukuthi kwenzakalani kodwa ngathi ngingena nje wathi angazi noma ngisho yini leli gama eliyinkinga wathi sifebe sendoda ngathi mina awuyini manje sekwenze njani wathi usibani uyamazi ngathi mina yebo ngiyamazi wathi uyamvuma washo washaya esiphethe ngesandla isibhamu wangishaya la nginaso isithombe salapho ngaba nengozi nje la ekhanda kwaphuma igazi lapho zonke lezi igameko ezenzekalayo kunamagaza aphumayo ikona lokho kungiphatha kabuhlungu ukuthi ke ngoba ngingumuntu ngiphila isintu ukuchitheka kwegazi kusho enye into kuthina njengabantu abamnyama so konke naloko nje angazi ukuthi ngasizakala kanjani iloko nje bengithi angikubike ngesikhathi ekushaya ngesibhamu khomba ngesibhamu walivula icala noma nakhuluma kwabe nakudlulisa kulesigameko sokuqala ngahamba ngiyokwenza iaffidavit elokuzene eMbumbulu lapho ke sabuye sasisibizelwa khona ke enkantolo ngoba ngasho ngathi ngicela angangishayi ngicela angangikhombi ngesibhamu so sabuye sabizwa ke sesibizwe la khona eMbumbulu kwase kuthiwa ke nangu ke umama useyazehlisa uyaxolisa uthini ke ngeaffidavit ngathi mina ngoba nginokwemsaba uhleze engishaya ngicela lokho kokungishaya singakusuli kona kodwa lokhu kwesibhamu ngoba ithuluzi asebenza ngale emsebenzini noma singakusula kona kwayiloko nje esavumelana nako nemanje esasikuyona okay ngicabanga ukuthi ke umuntu udle amaningi esakeni sekukuyona imanagement esuke iphethe ukuthi isiphi isinqumo esizosithatha uma kunjalo mina angehle ngobona njengesicabacaba ngethemba lokuthi siyokhuluma siwameme amadoda ukuthi iphumelano bala sakhe imizwa yobaba uma ubona ukuthi icathula ayisalingane thatha icathula ubeke eceleni bese uhamba ngeenyawo kuyalekelela inhlabathi nenyawo kuyaphilisa